Phansi Sinovasi. Lalela ndoda. La kuzoba indawo ewumphanto wakho. Le moto kumele wazi ihuthi yayo, wazi ipipe layo. Cause kuyasetshenzwa ubusuku nemini akulala. Ngimbuze mina Sinovasi, ngabe la nisebenza khona bafethu nenzenjani? Ngichazeleni. Adalela imphanto endoda. Umcebo wayo. And then ukuphanda kwayo wazi ukuthi kuyafiwa. Ngithi mina kuyafiwa ekusesilovasi, kunamaphupho mina engifuna ukuwafeza mina, kunamaphupho engifuna ukuwafeza mina, and then futhi uma kunezinto mina ayilindele kumina ezinhle. Akulalele okwakho ukuthela umoya phansi ubukele, and then esukwini lwesithathu njengoba sikuthathile kunento ezokwenzeka, and then mayenzeka uze wazi mfanami kwakhona ofayo siyamfela ukwazi lokho. Ngithi mina Silovasi mfethu, angikakaze mfethu ngabulala umuntu, and angikakaze mfethu ngayiphatha lento engiphathise yona. Athini le ngiphathise yona? Ngimtshele ithi Silovasi bese ngisivulile lesikhwama mina and ngibonile ukuthi lapha phakathi khona isibhamu mfethu, and then lesibhamu mfethu, ngitshele usithathephi isibhamu ngoba wena usazi isibhamu, angikakaze ngakubona uphethe isibhamu, akakaze wakhuluma ngesibhamu. Ngitshele Silovasi, tshela mina, khuluma nami. Akulalela, ngibonile urazo loya muntu uyindlondlo la kuthina, siphathisile imali, wena ubungeke uzudla imali yethu mahhala. Hhayi ngalokho ukuthi siyakukhokhisa nawe, sifuna uphante, sifuna uphante ube yisosha ungawi. Lapho ngiyaqhaqhazela, ngiyathuka lapho imoto ihamba ngelingi ngeke iphesi, ihambela ngaphesi ephansi, and engathi ivo zizovele icishe le moto indlela ehamba ngayo. Akulalela, noma sekuyiwe kufeni uzowazi ukuthi indoda nendoda kumele izazi, and then lento esikuphathise yona uze wazi ukuthi iyasebenza, iyasebenza. Avele asithathe adonse esinye la ngaphansi kwesitulo ahlohle ngomlomo. Ngimbuke, imicabango yami lapho iyacabanga ukuthi umjidi usewubhastard ngaleyo ndlela yini ukuthi angaze ahlohle isibhamu ngomlomo, ashaye kabili kathathu emoyeni. Lapho mina ngigoqane sithini, ngizibuze masitshela kwenze njani, majide khulumani nami kwenze njani. Athi no, umphanta awukho namhlanje, khumbule ngithe umphanta sesukwini lesithathu. Ngisho ngibe ngithule lapho sengifikile ekhaya, vula isicabha emotweni, sigakraze, ngene esangweni.